Luna made this. Plaza on the beat. Mfethu desperate ngemali yena ngazi ngayitholaphi ngitshele ngamtholaphi or uvela umgayi fike fast ngifuna ubuku njengamanje ngoba lamaphela ukhona ustain la i13 uyena umdlalele ngisakutshela ngayo futhi engiyithanda mfethu yiphi leyo ntombazana nje ngaba mingane efunda laphana ka Trenten manje mfethu nginokuyisaba ukuyitshela ukuthi ngiyayithanda sabe ingane wena ngiyayisaba ngabe yami njalo nje mengiseduze kwayo amazi avela aphela kumele ungiphathe hayi khuleka ngizokuphatha nkabe yami sayithola namhlanje emsondo iboye iminingi kanjani ngalapho mningi mningi impela lemsondo ngapha angiyitoli la akumina impela iyaphuma apha emsondo ubuye ungikhathazele phela hayi ngizokuchathazela nkabe yami ukuthi nje siyitholile impela abaningi anya oya manje bafuna izinhlanhloso selapha ngoba ekhaya amafutha phela hayi soyithosela lapha ekhaya yabo akhona amafutha ayakhona vele amafutha Ngicabanga miyaphunga impela lemsondo bheka lapho mfethu yangibonisa nkabe yami yini manje iyangazi yini nkabe yami lento nkabe yami yazilona ngempela yini manje lona idayimane libonke nkabe yami ayiboyilo dlalo aziligeze msana thina soba nemali mzala hawu mzala sesonotha manje asambe yini into ezoqala uyenze nje ngale mali wena ngihamba laphana ngifuna ukwakhela uma wami idladla mfethu into ezoqala uyenze nje ngale mali wena ngihamba laphana ngifuna ukwakhela uma wami idladla mfethu ngifuna lona idladla ikenye bese Nakabe le mali nje ezosala impela mina siyibuzile nkabe yami inkabethu lapha inkabe lapha ngifuna isiphathini kanje asiside mina nje siphatha abantwana mfethu Salusi ibafu insizwa Kambahle bafo moja wensizwa yebo naqa manje nikhamisile nilengisa imlomo ziphi inhlanzi nibambile ndapha emfuleni bafo yazi phela into yenzeke lapha emfuleni sivelelwe inhlanzi ebafu sithini funda indaba ungaloku ungilandisa funda indaba phela ebafu lapha sivele sathola ngedayimane bafo live angazi noma unqondo manje eceleni hey Umajongo nilivusa bhle dayimane silithole emfuleni nje bafu siyagubha nje lapha nina nje emfuleni nithola dayimane emfuleni impela bafu wazi into enzeke lapha emfuleni wezala ungathi uswayiloko kuphela kona nelinye liphi uzothuka nali ye bafana silishi soba nemali bafu ufuna ngitshela ukuthi ngemfuleni niyolanda lo blishi bethu yebo sizigwili kusukela manje azokuthi sengifuna uba nomkhabi impela webaba ngiyobamba nje into ebandayo na store
for ukudla sithi ukwehlisa la siphume Yabanyako lapha makhelwane silishi. hayi Uzothenga amasoshi ibhalo wena. Intwana uyabona yini le? Unyoko ngambhanqa ka7 futhi yazini useke stop sami lesi. Futhi ngifuna ukuthenga nobabakho wena. yenza ukuthi ubakho ngaphansi kolwa Ngaphansi kolwandle ba. ngifuna ngaphansi kolwa But for mina ngifuna siye emthesheni. nasengifuna no-pray Yabona ngasingenamali siyakweleka. Sithenga nika ama-chance. Wemfowethu. Ngicela nje usiphe lapho i-string. Kahle wemfowethu yazi ngisithenga sonke isitolo sakho. Wemfowethu ngicela ungisize phela mfowethu nawe nje ngithola. Ngicela nje ungiphe nje u-drink banda sokukhokhela bandla mase selushintsha le diamond ngifike ushintsha ngapha phesheya. Mabili bona umnikeli bona. Kumele thinte uzosuka ningcolise. Manje wobhuti ngithaza ukuthini lapho. Bafo ngithi lethi drink sokukhokhela imali masikho. Sisebenza ngokheshi. Cha bafongcala nje umntana Madoda manje leyo nto ushuthi ngizophuma nawo. cha wena wawuqalwe nayazi imali Isikholana sakho. 25 sokunika manje. bafo siyatshela nje imali solushintsha idayimane lapha Asebenza le nto sebenza ngemali. nawe bafo nayazi webafo ingahlangani yeso ngoba usunamasimbi manje asambeni hey suka kwenzakaleni vele nayithi wena Ebhuti baqhamuke nje sebefaka lapha ngangibona diamond angempela hey bhuti ngibone kanjani impela ngani noma Madoda ngibonela ama-jacket amadayimane afika angishaya lapha ngikhathi ngikutshelile ngamajita lawo ngangithini kangiqinisile bengitshela ivanga yinani mfana yakho yazi ahamba uyofuna nama befana utheba kuphi bangiqedele lapha ngiseletsheni lapha enzathu asesitolo yazini asathu intwana sambe bekho uthola ngayo asambe Lesiza lesi yini singenzani fundalisa emele sithole manje sijala kunalento yethu idemani umntwana wethu sonya masimo ngifuna lento lena ngabe inulu angeke bayithole ke bajangile uyolithola mina yasi sobabamba kusasa yasi asijwayele try walk ngapha siyenza nalezo ngibona seliyakhe sobabamba asijwayele
bethu siphelile nje. Ngoba yiwo namadoda. Amanje ngedayimani. Hayi bo. Yena madoda. Angibona bathu baphica laphana siqhubeka ukukhuleka. Hayi manje nambele lapho bangivulele. Kodwa kumele bebantu, kumele bebantu. Angishayile ngemphelile ndoda. Kumele bebantu sasa. Kanti ayikwazi ukuphila kanje yabo manje. Yabona ngeke siyophela. Yabo into mina siyazi mina siphumelele. Ayibona ngeke. Yabo manje leli dayimani sibadlela ngenkani. Noma ngibulele manje. Asambe sothola inyanga ukuthi ngipothola. Ayibona. Kumele kanjani? Ungabe mina uphila bakho. Ngiyapha. Laba bacala bolithola le diamond badakiwe anibatshele nani niyachapha niyachapha ningakhohlwa ukusubscribe ngithintele lapha thinde libovu leli yangibamba lapho ngithinte lapha